Hey, ningihlolelani nina? Hey man, ningihlolelani nina? Phela. Hey Vusi. Hayi manje nanihlole. Hayi. Oh, khona ngidonwa yini mina? Oh, lo dubu linobhala. Lalela la, sitha. Angazani nakudutshulwa kanobhalwa ngizwa ngithini? Kanti mina ingqondo ngiyayisebenzisa. Ngazi kahle ukuthi amathonga ajikelana makukuthi uzokwenza kube emndenini. Angeke ngize ngibulala umfowethu mina. Yabona lento yenza yonke. Amathonga asazokujikela kabuhlungu kabi. Phuma kulomjondolo kuwo. Uzoshela phakathi. Okubuhlungu kuyo yonke lento la. Uhleli yansitsitheka. Nezitha zakho la emagcikeni. Ha?